Amen. Amen. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Uyabusa kuze uyabusa kuze kube phakade naphakade. Amen. Noma ngabe besingathanda ukuthi abuse, kodwa ukubusa kungokwakhe. Uyobusa kuze kube phakade naphakade. Jesus. Namanje ke Amen. Amen. qala ngalesi. Okay, bazalwane. Igama lami nguThembeka Hallelujah. Juliet Mahai. Hallelujah. Njengoba nibona nje bazalwane siphethe itifiketi la ezami zonke le itifiketi. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Sazoyibona kodwa futhi bazalwane. Soqhubeka nale nkonzo yokushisa bazalwane. Zonke izitifiketi zikaSathane. Thina sithemba uJesu yena yedwa bazalwane. Nothi imfundo kaSathane bazalwane sibelongi kuyona. Singabantwana bakaNkulunkulu thina bazalwane. Le incazelo yethu singabantwana bakaNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha. So siyaqala ke siyashisa sisichazela kumama wethu ukuthi lesisani. Sicela mama qala ulayite ke mina ukubambela. Lesi ke bazalwane isitifiketi sami sokuzalwa. Hallelujah. Namuhla ngiyashisa ngoba ngizange ngizwe ukuthi mhla kuzalwa uJesu Kristu kwaba nesitifiketi. Hallelujah. Ngiyadela ngenxa yakhe. Njengoba naye adela ukuphila kwakhe wadela inkazimulo yakhe. Wadela ubukhosi bakhe kuyo ubaba wethu uNkulunkulu ophezulu konke. Wadela konke ngenxa yethu nami ngiyadela konke okwami onke amagugu ami ebengitshela ukuthi ngizophila ngawo ayilize leze. Ngiyawadela namhlanje ngiwashisa ngomlilo. Ngiqala ngalesi sokuzalwa. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu bazalwane siyashisa. Akudali. Siyashisa ngempela bazalwane. Okay bazalwane sicela ukuphoza sawulanda amakhandlela bazalwane. Umsebenzi wenkosi uyaqhubeka. Abazalwane saphinde sabuya besihlushwa umlilo nje banibonile nani. Sesutholile kumlilo nanku bazalwane. Uyaqhubeka mama yethu uyashisa bese uyasichazela ukuthi certificate sani lesisani. Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane sayena umama Thembeka Mahaye. Hallelujah. Lesi bengithethe ukuzalwa. Ngiyashisa ke nasi bazalwane niyasibona. Hallelujah. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane kwakupha ngangithole nje ngibhabhadiswa ngokuthi bangakabi bikho kulwazi. Angizange ngizwe nakhona ukuthi ukhona wake wabhabhadiswa wasethola isitifiketi. Kodwa ngakuthola ke ezweni lombuso walelizwe. Hallelujah. Lasa-ke namhlanje baka lapho sidilonga khona. Hallelujah. Lokhu bazalwane ama-report nje lawo ngangiwaphatha nje apha esikoleni ukuthi ngiphasa kanjani. Hallelujah. Nawo ngiyawalahla. Hallelujah. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Isitifiketi sami bese ngasithola ekholeji kwabe sokupheka ukuthi ngikwazi ukupheka. Ngangivele ngikwazi azi ukuthi ngangiyokufundela ini. Hey Nkosi yami amaqhinga esizwe. Ngiyakushisa-ke konke-ke futhi ngegama likaJesu. Siyabonga glory to Umseli wami Jesus. nomsindisi wami wadela ukuphila kwakhe ngenxa yami ukuba ngiphile. Lesi esinye ngasithola naso kuyo yona le college for ukuthi singiqualify ukuthi ngisebenze international. Futhi ngangizosebenza Glory to Jesus. Glory to Jesus. nakho lapho sibelonga khona. Hallelujah. 12 ke lesi naso. Hallelujah. Kuthiwa umalusi. Umalusi Glory to Jesus. Naye ngimfaka lapha abhilonga khona Jesus ngegama Christ. nangegazi. Siyamazi ngakithi mkhulu. Lesi ke Nkosi yami hey anginasikhathi lesi ngisitholile. Bengisenza kwenye nje ukuthi private isikole sakhona. Basibiza Sky Aviation Academy. Bengidila nje nezinto zase-airport environment yase-airport. Jesus. So ke naso futhi konke sikushaya ngikushaya indiva. Hallelujah. Ngenxa kowangifelayo. Jesus Ukuba Christ. ngiphile ngoba Glory to kimi lokhu Jesus. konke bekukufa. Ngoba kukho ebengikufunda obekade kungihlanganisa nombuso wezulu kodwa konke bekufunda la bekungihlanganisa nenyanga. Hallelujah. Bazalwane Siyambonga uJesu. siyambonga Azamkhulu umsebenzi. Siyambonga uJesu. siyambonga
Hallelujah. Mabashwe. Hallelujah. Bazalwane. Igama likaJesu ziyasha zonke idikedi zasathane. Hey, Nkosi yami, khona-ke siyambonga embili bazalwane engekho-ke lapha ngokuthi belokhu ngumuntu ohlanganisayo ngenza lokhu ngithatha lokhu yabo khona engasenze UKZN Hallelujah. ya kushuthi-ke ngokuhluleka ukuthi nesikhokhelo kwakudura kakhulu bagcina besibambile sasala khona lapho kube esinye ngangisenza kwenye futhi isikole esiyi-private eJohannesburg i-Quest naso-ke ngangenza khona i-office admin nakhona-ke sagcina sisale kanjalo ngokuthi ngahluleka ukuthi ngenze izona-ke engekho la lazo nje ngiyazidisconnecta kuzo igama lami nje kuyo yonke into yomubi ngiyalikhipha ngiyalisula ngiyolibhala encwadini yokuphila. Hallelujah. Naye wangithengela ukuphila. Oh, siyambonga Naye uJesu. wangithengela ukuphila. Thank you, Jesus. Ngenxa yokungalaleli. Namuhla ngikhethile ukuthi ngimlalele. Hallelujah. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane, siyabonga kakhulu umsebenzi uNkulunkulu asebenzile empeleni unqamula khona la. Amen.